Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kulinyazwe kanzima onogada abagada imali izolo kusihlwa ngesithuba zabo 6 ntambama phakathi kweGingi Ndlovu neMandeni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Kubikwa ukuthi kuvinjwe izimoto ezimbili zemali izolo kusihlwa ngesithuba zabo 6 phakathi kweMandeni neGingi Ndlovu. Babe sebeyiqhumisa kanzima abantu abangaziyo. Babeke sebedubula unogada yedwa walimala emlenzeni, nomunye ube ukhonile ukubaleka kodwa ube nemhuzukwana. Ngokwembiko yabezimo eziphuthumayo IPSS Medical Rescue kubeka ukuthi umliso yedwa ongadalanga igama nesibongo uDudule walimala kanzima emlenzeni. Kwabe sothi omunye ukhonile kuba nenhlanhla baleka kube nemhuzukwana. Kube ukuthi imoto abebehamba ngayo ebelibangise eGingi Ndlovu ngesithuba zakusihlwa ivinjwe abalisa abangaziyo. Babe sebeyiqhumisa, abagcina ngokuyiqhumisa babe sebelimaza nonogada abebekule moto. Ulwazi olunzulu alikabikho ngokuqhunyiswa kwale moto eqhunyiselwe ku N2, kodwa ke kubike ukuthi kusetshenziswe izikhumano ukuze bekwazi ukuthola imali. Isamba semali engadalulanga babe sebeshaya bechitha nayo. Kubikwa ukuthi kube sekuba nokuphazamiseka komgwaqo ku N2, izimoto zibe seyiyalela ukuba zihambe ngo R102 phakathi kweMandeni neGingi Ndlovu. Kuchaza abezosizo oluphuthumayo baqhube bathu N2 kulindeleke ukuthi kuvala isikhashanyana nduba kukwazi ukuhlonzwa imininingwane ethile bese bekwazi futhi nokuhlanza ukuze izimoto zikwazi ukuqhubeka nohamba. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha eziguleni zokuxhumana njengoba sekwandile ke ukuqhunyiswa kwezimoto kulezi insuku. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambe evidweni elandelayo.